Ungabe unezinkinga empilweni ezothanda, emsebenzini, ibhizinisi noma inhlanhla ivalekile, unenkinga imali noma esithwala, lahlekelwe imoto noma imfuyo, khululeka-ke, ukhona umkhulu ukhehlekhehle, umelaphi wesintu othembekile nowaziwayo. Ubuyisa imfuyo elahlekile, vula izinhlanhla, asusa ibhadi, futhi asize ngezinkinga zempilo. Xhumana naye kule nambolo 081 493 1276 081 493 1276. Khulu khehlekhehle, lapho abanye behluleka ikhona la siqala khona. Sanibonani wey'ngane zakwethu, angibingelele phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Ngiphinde ngikhumbuze ukuthi mina elami igama nguMfeza Ntuthuko, ngakho malo bathi iLaspo namaGumede. Ngizophinde ngicela wengane kwethu ukuthi mhlawumbe uma ngabe usemusha kuleli khasi, ngizocela enze kufanele usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nolike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Bese futhi ngilandela ku-Facebook @VezekiLaspo namaGumede, ku-TikTok @VezekoMedia, bese kuthi wey'ngane zakwethu laphana ku-Instagram @Vezeko_162. Ngane zakwethu-ke nakuba lama-akhawunti asazoshintsha-ke ngane zakwethu wonke ngiwabrande ngegama elithi-ke Mfezeko Media. Kodwa manje-ke cela ungimabe lapho-ke laphana nje ubobona eskrinini sakho wey'ngane zakwethu. Ngane zakwethu-ke sokhumbula ukuthi udaba esike sakhuluma ngalo udaba losiso semtuba laphana kunokuthiwa-ke laphana-ke walala nomuntu wokufika wabeke esesala esenjengalolu hlobo ombone yilo laphana esithombeni. Sikhulumile ngodaba oluthinta iy'nhliziyo zabantu abaningi, nokudaba olusazovela laphana kwi-channel Ithuleleni TV laphana ehola umduduzi wakwaMkhwanazi-ke ngane zakwethu. Kune-voice note naphinde wayifaka ukuthi-ke kwaqala la khona udadewabo ekade echaza khona ngokugula kwakhe ukuthi-ke ukugula lokhu kwamqala ngonyaka 2022 laphana-ke unengane na-8 years iminyaka. Kuthiwa-ke laphana-ke wajola nowesilisa waseLesotho-ke laphana, nowathi-ke bahlukana wasaqalwa yinakhu ukugula lapha, nokubika ukuthi-ke umuthi wakhe wawulanda eZimbabwe. Uchazile udadewethu usebahambe zonke impela izinyanga befuna usizo kodwa manje uyambona udadewakhe ukuthi laphana uyaphela phambi kwakhe. Angizikwanda kakhulu ngane ukuthi nansi i-voice note la khona eswende usidadewabo lo akhala ngokuthi-ke umfonela usizo lapha kuThuleleni TV ukuthi-ke bakwazi ukuthi-ke bambeke balazweni. Mhlawumbe khona umuntu okanye umelaphi wendabuko ongakwazi ukuthi-ke adile nalesimo sikadadewethu. Nansi clip ngane zakwethu, ngandi kakhulu. Yebo bhuti, Nkosazana, ukhuluma noSiphesihle Ngwavu. Kodwa kumanje ngisemtuba edukuduku lapho kuhlala khona usisi wami noma futhi kulamana bomama bethu. Ngicela usizo Nkosi yami, ngisazi singenze njani. Bengithi ngizama ukwenza ividiyo yami nami, inkinga network encane akuvumi kahle, nedatha lami vele selincane. Usisi wami una-31 kodwa manje sewushintshile, sovela bengathi ugogo. Uqala ukugula ngo-2022, usiza kalitholi. Sampa ibhedlela yonke indawo usiza silitholi. Akusekho lapho esingeyanga khona, bezele besithi lapho esiyakhona eThekwini. Besithi usisi sizolithola kodwa sikaze sesilithole. Nkosi yami, manje umqondo wami ubuhlungu, inhliziyo yami ibuhlungu ngale ndlela, angisazi simele ngenze njani. Ngomntana mama ngiyambona siyafa. Una-31 kodwa manje futhi isimo sakhe asikho kahle. Ngiyambona ukuthi vele amandla kasenawo, kuyabheda. Una-31 kodwa isalukazi ngathi sina-110 kunzima. Besicela usizo kumanje ngisedukuduku ekhula. Ngizosenda nesithombe lapha vele asevele anakhuzana ase-right khona ubuna-31 lo. Masiza bathi angazi bathi waba yini, bathi ngazi ilumbo kanjani, kodwa manje angazi nami simele ngithini. Uyagula lo muntu kakhulu, akaseza noma aphisiwe, yonke into yakhe uphila nje ngamapheni. Usuku nosuku mina sithenga ama-Grandpa 3 nePanado kusekuseni aqedile. Akakhona ukuhamba, angicabangi ukuthi lesi sifo akusona nje, ngoba into imqala sevele asenengane, unanengane neminyaka 8 isikhulile ingane. Yena kumqale nje wathola leyo ngane edlula khona wagula, waloya nje into endlela emabele thola ngalo makuthola ngale ndlela. Mhlambe si-check-a basho ukuthi waloya umuntu ngoba umshuthu kanjani, ngazo sithi into zabo abazenzayo. Then wamshintsha wamenza kulesi simo. Uyagula lo muntu, akekho kulesi sifo, akusona isifo, uyagula nje lo umuntu ogulayo. Nathi sesihambe yonke indawo usiza silithola ngendlela abasho ngabathi masihambe si-check-a bathi naye nalo muntu
waloya ngazi umuthi walanda eZimbabwe ngazi kanjani base futhi lezi nyanga esihamba kuzo basasikhohlwe thina sisoze sithole usizo njengoba size siya ku-Prophet uMamani safike sageja nakhona ingakho sesicela usizo ngoba asisazi kumele siphi. Ngiyabonga.